Uthi umuntu noma kuthiwa unesifo sendlala noma indlala, manje ngizomele ungiphuthumisele kona kokubili nje, ukuthi makuthi indlala yini leyo nto leyo, ngasizakala kanjani ngokushesha makuyindlala ke lokho malnutrition nakhona futhi ngokufika. Malnutrition. Absolutely. Leyo it's all about ukuthi umuntu mayedla, in terms of i-absorption yakhe kuma-intestines akhe, emathunjini akhe, kuya-absorbeka yini konke okumele ku-absorbeke in terms of ama-vitamin, ama-nutrients. Ngoba ihlukene ilo i-bowel ihlukene. Khona ama-large intestines, khona ama-small intestines. Ama-small intestines iwona lawa ikakhulukazi abalulekile in terms of ukuthi absorb lawa ma-nutrients, whereas ama-large intestines, it's all about amanzi, iwona reabsorba amanzi from udoti lo esuke sesiwukhipha-ke unumber 2. Bese kuba yile yesibili, le yeyindlala-ke, le kuthiwa ama-lymph nodes, into ekuthiwa i-lymphadenopathy. So i-lymphadenopathy Iyakrema le nsizwa, i-lymphadenopathy. So i-lymphadenopathy ihlukene kabili, khona i-local lymphadenopathy ne-generalized lymphadenopathy. Now ama-lymph nodes abizwa ngama-lymph nodes because they harvest ama-lymphocytes. So ama-lymphocytes ama-white cells, amasosha omzimba. So uma unama-infections, especially a generalized infection, ake sithi mhlawumbe une-pneumonia, ungapresenta with ama-lymph nodes, which is indlala. Kwesinye isikhathi, i-example engingayibeka, ake sithi une-drop, unokuvimbeka, ukubhajwa, ukuphuma kodoti ngaphambili endukwini, uyakube nento ekuthiwa imvilaphi. So leyo mvilaphi leyo kusuke kama lymph nodes lawo akhukhumala because ama cells akho, lama white cells, aya multiplya uma kuwukuthi une infection. So that ezolwa i-infection, ayiqede i-infection. So indlala iyona ke leyo, i-lymphadenopathy.